Ilili. Esa moya, esa moya, esa moya. Aguji mana sibani, omuche sulilanga gengoga, omuche. Angso se mashuga nage a, angso se
Ushiru baba, sisozo tanga
ngisayisilanda mina lo okwambiza ubhuti le ngakube choosing le enze umkhula kwathi wangibiza wathi ithanda ubuyoni bakho nje uza lapha ningavumi ubhlungu ningavumi ukuzika bezalwane ngathi singamanje ngenyawo mangabe ukwazi ukuma uma ngenyawo khona abafisayo ukuma kodwa akumeki okay maye okay maye lo msebenzi asiwazi ke Nkosi ukuthi uhlele kanjani sicela ukuhamba emva kwakho simakade njengalokho uNkulunkulu ophilayo baba sesiyathanda ngenxa yobuhlungu uNkulunkulu oseduze nenhliziyo ephukileyo baba siyathandaza njengalokho uNkulunkulu wasidala eqaleni wawukhona namanje ukhona naphakathi yoba khona baba siyathandaza ophilayo kusazoba nzima kodwa wena uNkulunkulu ngoba ukhona ngithumela ingelosi ngegama lika Jesu esizobaduduza athi mangabe vukela ukuthi khona ongasekho ngamunye kuzokube phakade naphakade amen ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisaya iyeza kodwa uhlelo lomncwabo liyazenzekela cela ningakuvumeli ukuthi ninizwe insimbi noma zingekho umoya lowo ngiyavuma kodwa ake sibambeni njizwakale ngoba phela bazalwane sisemncwabeni kakhulu nanku umzimba bazalwane nanku umzimba siyaphoqeleka ukuthi sihlabelele ngiyangicela bazalwane manje mina phela ngisayo manje ningangidonsi ngiyangidonsela kuthini ngicela nami ngikhathala ngiyacela bazalwane ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisaya
Nabapeza abazalwane siyabonga kakhulu. Sibabingelele abazalwane egameni lomfowethu Jesu kuzobe phakathi. Amen. Sizozama ukuqina ke Nkosi yami umphambi nje angahambe ngedwa ngihamba naleli xuki la Nkosikazi ongena amabele. Nkosikazi onentshebe. Ngiyakhuza. Bese ngakwenza mhlawumbe okunye mhlawumbe kulimala kwenhliziyo ngeke sije. Kunemoto eshama hazard uBV 35 GZ na disebenza nabo emsakazweni sambuyela likhulu ezasemsakazo abaholi bendawo amakhosi endawo inhlanhla yikho lento ejwayele ukusho lento bajwayele ukuyifaka kuze nilando lethi lembiko ingoma nazi kanjani anyways ngicela ukubingelela umndeni ngekhundla zabo ezahlukahlukene kubasakazi intatheli iSABC Newsroom Africa nawo wonke ama media houses who are live streaming
say you guys look absolutely amazing. Bese ngibingelela kuMadela Buthongo, ngibingelele kuMachilasi ngeingubo zabo, sanibona makhosikazi, sanibona nzala baba. Ngaba ngimile la ukuba ningiqashisa ngesibelethweni senu. Uhlukumazisa umuntu wesifazane. Hayi lezi ikhohlakala zamadoda. Zinhle mayifaka amasudi. Wethu nezingane zethu ngegama ngontombi eyiningi, intombi engenamabele njengenyoka, usuka sihamba isinqayinqayi sentokazi, umunu umwelasa umgaba mafu uphuthini, umzukulu umtimanje obambolunye, sanibonani. Njengoba eseshilo uza kwethu uSizwe, thina saziwa ohlelweni abathi top 20 kanye naye uNjinji, bengumbiza umkhulu ngokukhethekile. Sawubona sithandwa sami, athi into uyangithanda yini, ngithi kabi. Sawubona kumakoti, ingane zethu, ngibingelele ihambele zisuka indawo ngeindawo, bese ngithatha leli thuba ngisho ngaso sonke isikhathi ukuthi mazi umuntu, kuthiwa siyibonakalisa ekhambeni sizwe ukuthi sikhuliswe kanjani, singobani futhi siyaphi. Uyibonakalisa ngendlela oyiphethe ngayo wena, njengoba uyiphethe ngoplastic nje. Ngicela ukubonga, kuthiwe angithathe leli thuba ngibonge kakhulu abantu abayebalenza lolu suku la impumelelo lenzeke. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge uPastor Nqanda kanye neNqanda Funeral Services, ihhovisi lika Premier kanye Mbali Shinga, Department of Social Development, Mr. Dumsani Nyati, Chairman of the Nyati Foundation, Mr. Nala Wamathole. Ngishadile uthi umshado uthola ekungcwabeni nasemshadweni. Anyways, kuthiwa ngokufa kwenkosi uziya ngamboni Mesiya. Nazo uyayibona wena ngibambe ngeimpondo, bese ngiqhubeka ngibingelele kuJozini Municipality uDr VVO no Lady D Khoza. Mina ngibiza ngomamdudu, hayi isithandwa sami, umamdudu akagugi. Mina ngifuna ukuba kanje isizwe kuma 60s ami, angisho abana ngesidwedwe yini. Hey Mhlumalo, hayi ngiyantshela. Ngiqhubeke ngibonge iAquili, ngibonge Mr Sipho Ndaba Linda, Mr Magic Sibia. Okuyicrush yami nje lo ubhukulinda. Ngiyakutshena. Hayibo. Yazi ivoice yakhe. It's not over until. Ene yazi unalendlela ngibikelela ngathi sawubona ntombi. Ngwenza amabele egcwala isifuba. Angeke ngisasho ukuthi yini egcwala iphenti. Bese ngiqhube akamuhle futhi akagugi, kanti unangaka ubhukulinda ngempela. Ubabulinda kahle kahle kodwa hey lento isekugile kodwa yena bombuka nje la kuma April la. Yeah. Uyabona ukuthi ayisekamba kabili. Akwazi. Kuthiwa ingube the management ngikushilo nje lokho nje. Ukhuzana impongose ngakubamba. Sohlukanisa inhloko lesixhanti ke namhlanje. Uzongitshela ukuthi wawushadelana ungishiya. Angiyazi into nje. Ngithe mangena ku memorial service ngathi mangimbona ngathi hayi kanti bekudlalwa ngami yini. Ngize ngihamba uhambo olude kanje kuze uPrince Luthuli Eugene angixolele kakhulu Eugene Nduli ngangithi isilungu ngiyasazi nje uRasta Asha two Usma Mathibeli ngiyaxolisa kakhulu ngenkulu ukuzithoba kwena, ngibonge kakhulu kumbuso baza awudadewethu Msiloyo. Bese ngibonga kakhulu his loving wife uSisinqobile uMagwaza, siyabonga kakhulu. Bese bazongixolela Nkosi yami engingababonganga
ngibonge kakhulu ku abasizi bokuqala ama-ambulances ethu SAPS, ngibonge kube bepheka, ngibonge ku-crew yonke engaphakathi ezokhava lo mcimbi, ngibonge kimi nonke nibuka ey'nkundleni zokuxhumana, siyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi ngabe ngisapholisa amaseko ngibize uNomzama. Mina mangiambi ishayonke kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami kanye nawe mangiambi ishayonke kanye nawe Nkosi yami. Ngithanda ukubingelela uPremier, MEC, amakhansela, imeya, ithimba lokhozi, ubaba Nqanda, umndeni kaNqanda, omam Lady D, ngiyabingelela kini nonke abasekhosini. Igama lami nguNomzamo wakwaMagwaza, ngiyisigcino sasekhaya ezizalwa uNtombela uEugene waMagwaza noGideon wakwaNhlebela. Ngiyabingelela nakuwe Mankomosi, ingane, ihlobo esisuka nazo eJozini, umphakathi wala eNanda nanonke eniphumile. Angazi ukuthi ngingathini ngobhuti, kodwa mina Nkosi yami, ingane yami ayingikhulisile kusukela ngimncane. Uma esebenza ngishiye nobhuti, ubhuti angibilisele ubisi lolo lasesitoro angincelise. Angikhumbuli-ke ngiphathwa yisisu, ngangiphila nje. Ngikhulisiwe ubhuti ube ubaba kumina, ube umama, ube yikho konke kumina, ube iwele lami ngisho edlozini. Ngizothanda ukuxolisa kuwe ma, ngixolise nakuwe Mankomosi, ngixolise ey'nganeni zikabhuti, ngixolise kithi sonke nje ngoba silahlekelwa. Ngazi ukuthi sophinde siyithathe le voice ibihlukele ivoice yakho bhuti, angazi sophinde siyithathephi. Ngihamba nosisi wami uMbalenhle wakwaMagwaza, umafungwasi wasekhaya. Uma akazalanga-ke kakhulu, washaya nje wasebafana ababili, wasemantombazana amabili. Siselise ubabili-ke njengoba sesimela, akusana mfana okhona, yimi nodadewethu. Engingakusho Nkosi yami ngengane kama, yazi mina angazi ukuthi ngingaze ngithini ngalo muntu engimphambi kwakhe. Besingahlukani, ubekhala kanye athi Zamo, ngithi bhuti enamahlaya akabuya angahlekisi, kodwa uphoqeleke ukuthi uhleke ngenxa yokuthi uwenzile. Ukuhamba isikhathi kungapheli ngisho 30 minutes, aphinde aliphinde futhi ngoba ubonile ukuthi awuhlekanga, aphinde aliphinde futhi. Sekuphoqelekile-ke lapho ukuthi uhleke, uthanda ungathandi, sekumele uhleke-ke. Ngesinye isikhathi akuqhweba athi hawu ngikuxoxela indaba uhleki ngani. Iy'nsuku engibe nazo nobhuti ekugcineni kwakhe bezizinhle zonke, besingahlukani kuze kwafika ekugcineni la athi khona, dadewethu ngiyakuthanda, uma ngiyamthanda, umsebenzi wami ngiwuthandile, uMankomosi ngimthandile, iy'ngane zami ngiyithandile, ngicela unginakele zona, nobabili Nombali. Usithathile-ke isikhathi sakhe wasivalelisa sonke ekhaya. NgoDisemba bekade nathi sidlala ushumpu, sidlala u-3 thina nabashana bakhe.
uze ukuthi hayibo kutheni unakaliphi kodwa saba nethemba ukuthi hayi akunalo uthembi ngoba phela abahlezi besemgaqweni mekuDisemba baba phansi phezulu. Usithanda sonke nje ngendlela elinganayo kodwa yimi ke obehamba phambili kulolo thando yimi kuZamo udade obehamba phambili ngiyadlala besithanda sonke ngendlela elinganayo ngalokho ngithi uhambe kahle Magwaza uhambe kahle Njinji uhambe kahle Manqondo uhambe kahle Mabhulubenze thina ke ngokwedlozi besibizana ngamagama asedlozini mina kimi ube ugogo Ntwana umfowethu omdala edlozini mina ngukhabazela ngithi hamba kahle gogo Ntwana hamba kahle Magwaza sicela ukuthi indlela yakho ibe yinhle njengoba iyinhle nje indoda yasebumnyameni ebingayibi namahloni bekancane uyibona emini izithumele Zama wahambe wena phambili ngiyabasaba abantu kodwa kuthi meqhamuka abantu afika bingelele kanye nje athi sanibonani kunjani kujabule wonke umuntu ngicela ningilekelele ukuhlabelela lengoma bekade ithanda Nkosi yami angazi ubani owamfakela lento yo Bluetooth emotweni bengivelelwa ithi kodwa sophindana nengoma eyodwa size siyongena ejozini ukutheni ubeyithanda ke lengoma Nkosi yami ithanda na babu Vivi always ninendlale emkhathini wesundu ninendlale ejuleni ngaphansi kwamanzi nitsangene kanjani kulesi siba ngiyesaba dlozi ngiyesaba mdiki ubani owengangena kulesi siba ngiyesaba dlozi ubethanda ukuyihlabelela ngisho kuthiwa sisekhaya sithi siyemanzi aseyizamo ngiyasaba ngithi hayibo uzalele khona awakha amanzi ngiyabonga kakhulu sisimilanthe simana nabo bonke nje ade sibambisene bona ngicina amadolo phephisana bhuti umngadi sengizobuka kwena wena ke ubhuti wami manje sengizokunakashela nje ngoba mangibona wena ayibe ngiyibonela yena kusana lemfihlo kumele ikhulunywa siyazi kodwa ikhona lemfihlo mama ikhona imfihlo baba kachaza bayafana labantu ngiyabonga elokubingelela nina bonke nonke bazalwane angeke ngisanda kakhulu sekushilo konke dadwe mina nje ehlayo bese ngiyavala phansi ngoba sengikhale kakhulu ngiright futhi ngize ngithi kungona ukukhala kunokuthula ngoba mengafela ngaphakathi ngangibona ngiwa mina ngizoniqoqela nakho nje engakaze ngiqoqe kodwa ngithi ngiyomqoqela umfowethu ngoba useyilalele ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi kwaqala yena nje ubhuti ebungomeni bazenza usiko lwabo njengenjwayelo mina ngekho lapho futhi angazi nokuthi kudume phishe hayi udlulo kwakhe kungeqe ngiyongena udade uNomzamo ngasho ngenhliziyo ukuthi ingasinda ngathi ngiyabonga uNkulunkulu ngeke mina ngilunge ukwenza lento le ngeke ngiyahlonipha kakhulu idlozi ngiyalisaba so nje ngathi be close selingena udade ngathi number 1 selingeqile ke mina ababochomi njengonto yabo ngoba mina ngeke ngikhona bazalwane hlonishwa kakhulu idlozi ngabona ukuthi angeke ngikhona so nje ngithi kodwa hamba kahle mfowethu
Sizohlala siqine, sizozama ngayo yonke indlela ukuthi ikhaya lingafi. Ushiye usethemba ukuthi sizolibamba nje. Kubuhlungu khona ukuhamba kwakho sekusele wena wedwa ezumfowethu. Kodwa nje sizothi hey sizoyibamba iqine injalo. Singathi singabambisana siwumndeni, sibambisane nomfazi wakhe nomama, siqine sonke siwumndeni. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngihambile kakhulu emhlabeni la angezinyawo nangengqondo yami awungepha manje ngifuna ukuya ngale endaweni lapho yophumula. Sizwe